Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubekela ke nje ama transfer news kwi-Betway Premiership sokubekela lapha kuona ke amakhosi i-Kaizer Chiefs kubikwa ukuthi ke amakhosi angase sayine umdlali from i-Cape Town City lapha uPrince Juweza ongokudabuka ezweni laseNamibia. Impela ke i-Kaizer Chiefs kulindeleke ukuthi ke introduce njenge new signing yawo amakhosi. Lo mdlali ke osukeni lo namhlanje useshile lapha kuyona ke i-Cape Town City egijima lapha kwi-Motsepe Foundation. I-Kaizer Chiefs ingase imsayine before nje kuvalwe iwindi lama transfers ngomhla ka-31 January. Ke yona update engiphethe ke njengamanje like video usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona kulethele ka ama transfer news kwi-Betway Premiership. Kwamanje ke video yethu asibambe la nisale kahle.